Iqembu la-IFP lithi nethemba lokuthi lizobuya ngamandla. Leliqembu lithi nakuba lingakamenyezelwa usuku lokhetho langonyaka ozayo, izinhlelo zalo sezime ngomumo. Isifundazwe iKwaZulu-Natal isona sizinda senkatha, kodwa leliqembu lifuna ukwenza kahle nakwezinye isifundazwe. Kulesifundazwe inkathi iphethe omasipala abayishumi nomuvo isilahlekelwe abambalwa kusukela okhethweni luka-2016. I-IFP ithi ifuna ukubuyisa bonke omasipala abalahlekile. What we're certainly aiming for in the local government elections of 2021, firstly, we must win back all the municipalities that we control. That's a sine qua non. That's not negotiable. Secondly, we want to go back to the position that we were 2 or 3 elections ago, when we controlled most of the municipalities in KwaZulu-Natal and more districts that we have now. So that will be the sites that we have ourselves, that we've set for ourselves at this moment in time. Nokho sikhona inkinga leliqembu libhekene nazo komasipala abayishumi neshagalolunye abangaphansi komlawulo ozimele esifundazweni abathathu baphethwe i-IFP. Iqembu belisolwa ngokungaphathi ngendlela omasipala abangaphansi kwalo. Ngenyanga edlule nje lilahlekelwe umasipala uMtobatuba wathathwa i-ANC. We still maintain as the IFP that though the process, irregular process, in fact, resulted to what happened in Mtobatuba, as the IFP were challenging that in court, yesterday we were filing up papers with the High Court, of which we believe that we have chances for what happened in Mtobatuba to be overturned. Emzameni kweyokukhulisa leliqembu namhlanje bamukela amalunga amasha eThekwini. Ezindabeni SABC ngu-Nhlobo, eThekwini.